baba, Time, vuka man. Hey. Wena dola le mini kushisa sona. Wena wabuya ngalesi sikhathi kwenze njani? Yazi kwenzakaleni Time. Eish. Bona banginikeni ka iskini. Yini ephethe man ndodana? Hey. Lana Time yazi kwenzakalani la. Awuze nazo ke ndodana ezisematheni. Time yazi kwenzakalani la. Eskile bangayile phepha leli suspension letter le yabona. Iphepha le suspension. Usola impentsheni manje esikoleni. Time yazi kwenzakalani. Le phepha leli lifana neleaf yabona. Emsebenzini ayisho banokunika iphepha athi leaf uyaphumula yabona. Time manje nami esigila thola ukuthi nathi ngiphase kakhulu lapha esigila bathi no man wena mfana hangu ohlala ekhaya uthi ukurelaxa kancane uyabona. Mahlathini ndodana. Bamba lapha no. Yazi vele sibungaze umahlathini banathi impela. Awuthi ngilanda amabhiye Time. Ndodana. Phuthuma ndodana. Oh. Hey. Oh.